Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngiyaxolisa ngevoice iflu kodwa siyangidedela. Lana ubaba Mseleku uveza ukuthi ubhuti kaMangwabe okuyisibali wakhe umthengele noma umuphe igusha. So ikhona ke ividiyo ozoyibona ekugcineni. Nansi-ke into yami ngobaba Mseleku nange-show yakhe Uthando Nes'thembu, because ngeke ngabachazela abantu mhlawumbe uma ngithola ithuba ngiyophinde futhi ngiyichazele ukuthi Uthando Nes'thembu siyabona ukuthi incwadi ebhalwe ubaba Mseleku. Masibheka amakhono amaningi ngale TV show kuyavela ukuthi iside likababa Mseleku lonke leli. Futhi ne-main character ubaba Mseleku because yena i-polygamist, amakhosikazi awakhe, umndeni omkhulu owakhe. So enye into-ke evukayo kimi ukuthi ubaba Mseleku ave ezokwenza sure ukuthi uyaphambana nathi ku-social media. Ngayiphi-ke indlela? Angithi thina siyayibuka ishow siyayilandela and siyibuka siyibuke nangey'nhliziyo. Ngapha ubaba Mseleku ufike exabane noMangwabe. Sizosibona uMangwabe ehambe ekhaya eyokhuluma noma siyitshela ukuthi hayi cha phela ngempela-ke kuyasha, nakho sekusha, nawo umlilo ukhula. Iphele-ke i-episode. Mase iphelile i-episode kuyodlula nje isonto elilodwa. Mase yaphosta ubaba Mseleku athi indlu nkulu uMangwabe ingisize kakhulu. Hawu. Uyabona osasale nenhliziyo yakuthando Nes'thembu uzodideka phela manje uthi hawu kanti manje sekwenzakalani ngoba phela sithi lo nkosikazi unje yilo osele ne-TV show. Angazi-ke ukuthi mhlambe osuke ade ebuke ngoLwesihlanu noma ebuke ngoLwesine. Nakho-ke nje manje uMangwabe thina sazi ukuthi phela uma udinga izinto zakhe ziqedelwe kukhokha into ezingakhokhwanga ngoMangwabe. Hawu usibari uzobusisa uMseleku ngegusha. Ake ngikufundele njengokubhala kababa Mseleku uzoyithola le video ekugcineni. Ngiyabonga kakhulu uqhawe lakwethu usibari wami Nombela ngokuzongibusisa ngegusha. Ngiyabonga kakhulu nakudadewenu indlunkulu uMangwabe ngokuba phakathi komuzi kaFlo noJoyce. Ngibonge isikhathi sakho, ngibonge i-support, ngiyabona ama-subscribers ayakhula. Yingakho-ke ngizothi mina ungangibuzi kakhulu mase kuza kulezi zinto ezipersonal. Because mina ngizothatha lezi abayiveze ku-TV show, ngihlaziye lokho, mase ngiphinde ngithi ku-social media-ke njalo uthi ubaba Mseleku. Kodwa sekusele ngakuwena-ke ukuthi uthanda ukuthi iy'ndaba zabantu uzithathe kanjani, njengoba nihleze ningitshela nje nithi phumani ey'ndabeni zabantu. Sekusele ngakuwe-ke ukuthi iy'ndaba zabantu mazivela ku-TV show uzithatha kanjani, iy'ndaba zabantu mase beyiveza futhi ku-social media uzithatha kanjani. Ngibonge kakhulu bafethu bodadewethu nge-support. Ngiyabonga angiqedi. Bye. Iyalandela ivideo. Bhekani ngala. Ayi omsana omphemba kabasazimisele. Hayi-ke njengoba ubona ubhuti kaMangwabe nobaba Mseleku negusha okuyisipho. So kusala kuwe ukuthi iy'ndaba zabantu uzithatha kanjani mazivela ku-TV. Kodwa futhi uma isikhona indawo encane esithi thina nakhe sikufundayo musa ukuzivimba phela. Usuzivimbela ukuthi lana kade kuvela iy'ndaba zabantu ku-TV ikhona into encane esifuna ukuthi sifundisane yona noma siyilungise. Sengikuveza-ke lokho ngendlela yami. Ngoba phela kuney'ndaba zabantu lezi ezivela ku-TV. Ukuthi-ke njengoba nawe ubuka kweyakho i-TV uzithatha kanjani iy'ndaba zabantu, wena ungena uhlale ungabisafuni ukuphuma kule nto le abayivezile ku-20 minutes wabo or 30 minutes wangaleso sikhathi, noma uyaphuma ukuze phela ungabe ususilawula sithandwa, ungasilawuli. Angiyivale-ke le video ngiphinde futhi ngiyabonga kakhulu i-support. Ngiyabona ama-subscribers ayakhula, kukhula yonke into. uDisemba uzoba mnandi.
mnandi uDisemba. Yazi ngoDisemba nje ngoba ngumsangano angiyeke sengingitshela into ebhedayo. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.